isikhathi ngicabanga ukuthi isikhathi half past 12 awu ndoda kaSibeko thina sithi nangu umuntu wakho thina sithi nangu unkosikazi wakho amen haleluya asiyikhulumi leyo ndaba thina sithi nangu unkosikazi wakho namhlanje qala uhambo olusha uNkulunkulu uyisiza niphile impilo kuKristu ngendlela kade niphila ngayo okwamanje kunigayida lapha nalapha ngoba niyazi lento sibongile nangu babani uzoqala uthi baba amen Amen. Sibonge kakhulu ke basalwane singakusho okwamanje nje ayi singathi isikhathi singa wesbe ngilibhe imali vula nje ngalende noma vula ngayo kodwa nje abanye benza nawe wenze njalo ungathathi into yama-denominations thathi into yala ekhaya ngilibheka Kiyabonga kisaphila baba ngiyabonga mina kisaphila baba ngiyabonga Nama khosikazi wabo ke